Amabhinqa Experience Dandi July sizobe ibulalana laphana ngeyi-20 zika-July 2025 yobe kuyi-Sunday yize insizwa nentokazi eziboshwe laphana kube kumnandi kakhulu. Right, angikho-ke lapha bengidlula nje kule event nakho-ke engifuna sikhulume ngakho bafowethu, ingane zakwethu. Uma ngikhuluma or omunye umuntu ekhuluma akusikhona ukuthi lo muntu usuke ecwaneka, akusikhona ukuthi umuntu usuke ezama ukuphoxa or usuke ezama ukuthola i-trend. Yoma silikhuluma iqiniso singalibalekile sisho futhi mase kungesikhona or kuyikhona. Ngathi mina abantu abenza kahle kakhulu iy'namba ebavumelayo akukhuluma ngakuveza ukuthi lokho asebekucula sekuyi-piano maskandi, sekuyi-afro pop maskandi, afro soul maskandi. Akusesiwo umaskandi ocwengekile opure. Iy'ngoma zakhona zinama-lyrics ayiphindaphinde ayiduze, azinawo loya msoco wamaskandi. Yes, kune-guitar, kuno-bass guitar nani kuphelela lapho, maybe nenkostina or ne-keyboard, but ukucula kwakhona kukhomba nje ukuthi lo umculo wamaskandi kodwa akaculi lo maskandi lo. So abantu abaningi bayathanda ukuthi makunento kanjalo ebese bethi-ke ubani ungenhla, ubani uyamdlula ubani akabonakali ekuthenini nasekuthenini. Vele ingakho nje omaskandi abaningi sebethanda ukushiftela kulento engathi no-piano phakathi ngoba sebefuna ukudayisa, sebefuna ukuthi benze i-transaction ukuthi bayazuza, bazuza ini. Umaskandi siyawazi, abantu abanjengoMdumazi basashaya umaskandi, abantu abanjengoJive basawubambile umaskandi, abantu abanjengoGatsheni, onto encane nabo oLimit bawubambe kahle umaskandi, nabanye-ke abakhona bawubambile-ke kusona isithombe lesi. Kodwa futhi iy'ngoma zabo ey'dumile zabanye seziwubalekelile umaskandi. Ileyo mpi leyo-ke engapheli, impi yey'thupha, impi yokuthayipha, impi yama-comment. Angeke-ke siye sikufihle lokhu sikubalekele. uKhuba umfokaMpungose leya ngoma yakhe or izingoma zakhe ziyohleli zifitha kuyona yonke imicimbi esemakhaya, kuphi kushamene emvalelweni, ecwecweni, shawa induku, ziyohleli zifitha. Ngiyafona, ngiyagomela zonke lezi ngoma ey'dumile ey'nama-million amaningi laphana angeke uze uy'cule ndawo ngaphandle kwasema-tavern, ngaphandle kwasemabheshi, ngaphandle kwasemgruveni. Ziphelela lapho, zimnandi kuphelele lapho. Azibuphili umaskandi, ziphila umgroove lezo ngoma lezo, ezokujuxuza wenze yonke into oyifunayo. Manje uKhuzane-ke uyohleli eyibambile lo mqolo. Le ndlela enza ngoKhuzane iyohleli iyiyo ngqo. Mhlawumbe ingangamenza abe phuphula kwabanye abantu, bangaze bethi umculo wakhe uyabhora, usacula indlela endala, kumele ashintshe, kumele enzeni. But when it matters the most, when it comes to maskandi, uma sekumele kuvelele kubonakala ukuthi umculo kabani odlisayo, okhanjwa ngawo, okwenziwa zonke izinto ngoba kunezinto esuke zenziwa emakhaya. Kunemkhehlo, kukhuliswa kuyintokazi, yonke lento kuyocime, ngabe uyocimela uma kukhona njengaleyo angazi. Kodwa nje iy'ngoma ezohleli zirula. Khuzane number 1 without a doubt. Uma sithi uKhuzane-ke uyi-benchmark bayikala ngayo abantu ukuze abantu bebone ukuthi sebekuphi. Bakhuluma ngoKhuzane, hleli bebuza ngoKhuzane ukuthi yini engabonakala endaweni ethize. uKhuzane usacula umaskandi. Lokhu ngiyohleli ngikusho. uKhuzane
usacula umaskandi. Abantu abaningi asabeculayo manje sebecula ukuthi bengene kubantu bethole ama-monthly listeners, be-target imarket yangale kwamapiano, benze lawo ma-feature lawo angewona umaskandi, ayimaskandi piano, so that kuzothaketheka laba bantu. Okungeyona-ke into wrong leyo, right for bona, but we can't lie to ourselves and say leyo nto le isisiwomaskandi. Ayisiwo, isingamapiano. 70% piano, 30% umaskandi, because iy'nsimbi ama-instrument athize ayakhona umaskandi. Kodwa nje ukucula kuya phambili isuke singasiyona into umaskandi, usingawazi. Bayalishumayela ivangeli lokuthi kumele kushintshwe Khuzani Sobambe isiteya sakudala. Asikwazi phela umaskandi vele sobulala wonke ngenxa yokuthi obani baney'namba ey'ningi laphayana ngale ndlela abacula ngayo. Asikwazi. Ayikho into okuthiwa one size fits all. Ayikho. Into okumele senzele wonke umuntu ngoba nakho isetshenziswa ubani bani. Angeke. Lo okwenza lokho okumsebenzelayo kuhle, siyambongela, halala. Kodwa lokho akusho ukuthi it because sekuwumaskandi ophelele. So umaskandi aseyikhandele wona isound yakhe efike nayo lo muntu lo. Niyoze nivume nithanda ngathandi futhi niyoze nimvume emakhoneni. Ingoma kaKhuzani ziyilento acabanga ukuthi ziyizo, and lokho akujiki. Ukuthi nimvuma nini asazi, kodwa lokho kuyaprova over and over again. Kuzobe kuyiwe emakhaya ngoDisemba nizophinde futhi nizwe ukuthi iy'ngoma ey'thize ziculwa uma kuphethwe amasavana, kuphethwe utshwala, yonke inhlobo yotshwala emgruveni, emaklabhini. Ubone ukuthi kakhulu zizobe ziculwa kumephi imicimbi especial lapho kuvunulwe khona kukuhle kumnandi kudelile. Ilapho uKhuzani afika ayikhombise khona ukuthi lento ewumaskandi iwuye. Nisale kahle, ngiyabonga.